Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma hekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukela nazi ezinohlonze mini nje. Cari fratelli e sorelle, buona. Akasekho emhlabeni umholi webandla lamaRoma emhlabeni jikelele uPope Francis. UFrancis bese eqina ukugula isikhathi eside udlule emhlabeni namhlanje eneminyaka engu-88. The fatalities and the crashes are showing a significant decrease in all provinces. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chris usememezela ukuthi sehlile isibalo sabantu abashone ezingozini zomgwaqo yakuleli kule mpelasonto yephasika uma kuqhathaniswa nonyaka wedlule. What really happened is that as I was driving from the NEC, my car was hit what initially I thought it was stones. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi akakhathazekile ngokuphepha kwakhe njengoba seqala uphenyo ngesigameko sokudutshulwa kwemoto ebihamba yena ngesikhathi ephuma emhlanganweni we-ANC eBoksburg. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingungqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo kwena ku-SABC le hayi igama lami nginguDawud Phungula. iVatican imemezela ukuthi akasekho emhlabeni umholi webandla lamaRoma emhlabeni jikelele uPope Francis nobe seneminyaka engama-8 edlanhlamvana. Kulezi inyanga ezedlule kwangeniswa esibhedlela ngenxa yesifo samaphaphu besikwenza kube nzima ukuba phefumule. uFrancis waqokelwa kulesi sikhundla sokuhola leli bandla elinamalunga abalelwa ku-1.3 billion ngoNdasa wango-2013. uPapa uFrancis oyindodana bokufika abasentaliyane wazalwa eArgentina ngomhla ziyi-17 kuZibandlela wango-1936 waphothula izifundo zakhe ze-humanities eChile wabe sephindela kwelase-Argentina nalapho athola iziqu zefilosofi. Phakathi kuka-1964 no-1965 wayefundisa ekolishi lasezweni lakubo. We are here today to say that we do not want this to become the new normal. We refuse to get used to this thing that tends to make humanity insensitive, causing a general hardening of the mentality. Jorge Mario Bergoglio waba umbhishophu omkhulu wase-Argentina ngo-1998 kanti kusukela kudala ubengumuntu ohlezi ephikisana nezimpi eziqubuka emazweni ahlukene. A la Palestina, a Israele. Palestine, Israel, Myanmar, Kivu, South Sudan. There are so many countries at war. Please let us pray for peace. Let us seek atonement for peace. Kusukela eqokeni kwakhe njengopapa ngo-2013 wakubeka kwacaca ukuthi akahambisani nokukhishwa inyumbazane kwabantu abathandana ngokobulili ofanayo kuleli bandla. Danare una persona così. Condemning a person like that is a sin. uFrancis uchazwe abaningi njengomuntu obelwela amalungelo abantu. I feel sad about what's going on with him. uPapa uFrancis uvele isikhashana izolo eSt Peter's Square. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chris uthi sehlile isibalo sabashone ezingozini zomgwaqo kanti nesibalo sazo nje izingozi sehlile kuzo zonke izifundazwe njengoba bekuyimpelasonto yephasika. uChris usho lokhu ngenkathi enesithangami nabezindaba eGranskop ku-N1. A total of 2,200 unroadworthy vehicles were prevented from continuing their journey. And we've also had a situation where 2,500 other vehicles were impounded. Ungqongqoshe wezokuthutha uqinisekise isibalo seyimoto evinjiwe kusuka mhla zingama-20 Ndasa njengoba bengakulungela ukuba semgwaqeni. Waphinde waveza ukuthi sehlile isibalo sabashone engozini zemoto kanti nesazo nje ingozi zemoto isibalo sehlile kuzo zonke izifundazwe njengoba bekuyimpelasonto yephasika. The fatalities and the crashes are showing a significant decrease
in all provinces, with the exception of Mpumalanga, where, as you know, there was one very serious accident on Thursday evening. Ngenkathi ungqongqoshe dalula isibalo sabashayeli abakhalelwe amasongo kaSigonyela kusukela mhla zingama-20 kuNdasa nonyaka uqinisekise nokuthi bakhona ababoshelwe ukuhamba ngeenyawo emgwaqeni obengafanelanga behambe kuyo. Total of 3,500 drivers were arrested for various offences, and 89 pedestrians have been arrested for walking on highways. Uqhubeke wathi akubanga nambiko ukuthi khona oshonile eTranscorp emgwaqeni N1 ngempela sonto yephasika. Kusenjalo umnyango wezokuthutha kwaZulu-Natal uthi ukwehla kwezingozi ezidlula nomphefumulo ngalesikhathi sama-holiday ephasika kubangelwa ukujutshwa kwesibali esiphezulu samaphoyisa emgwaqweni yesifundazwe. Njengamanje-ke sixhumana-ke nentatheli ye-SABC uMlondi Radebe onkanise eMarani Hill Toll Plaza-ke. Mfoka Radebe, ake sikubingelele sikwamukele ezindabeni zasemini. Ingabe isimo sinjani emgwaqweni lapho ukhona njengamanje? Angibingelele Dawudi, ngibingelele umlaleli esekhaya. Sisekhona lapha endaweni yaseMarine Hill Toll Plaza njengoba sazi ukuthi ke abavakashi bebevakashile kakhulukazi ngempela sonto yephasika lapha eThekwini sebeqalile ukuthi babonakala ukuthi bayaphuma edolobheni laseThekwini ngokuthi badlule lapha eMarine Hill Toll Plaza ekseni nje ngezikhathi zawo 7 kuthiwa lapha eMarine Hill bekudlula izimoto ezingaphezulu kwa-1500 ngehora ukuya ngasemgubudlovu nokuveza ngokusobala ukuthi bayaphuma njengamanje. Kanti-ke ngizosuka nje kancane esithombeni ukuze abalaleli babone ekhaya ukuthi njengamanje ayiseningi kakhulu i-traffic noma abasebaningi abantu abahambayo kulo mgwaqo njengamanje, ngoba sithe masibuza ukuthi izibalo zithini njengamanje satshenwa ukuthi izibalo sezingaphansi nje kuka-1000 zey'moto eziphuma eThekwini, kodwa-ke ezingenayo eThekwini zilaphana ku-350 nokuyikhona abasitshene ukuthi-ke lokhu kwenziwa ukuthi-ke abantu abavakashi abaningi basheshe bahamba ekseni kakhulu. Kanti uma ngabe sibheka lapha eMoyi River Toll Plaza khona kubonakala ukuthi njengamanje isibalo kusukela ngehora le-11 ukuya kwe-12 laphana iy'moto bezidlula khona beze-1500 okukhombisa ukusobala ukuthi-ke izimoto sezisukile ngapha ngaseThekwini sezibhekise amabombo ngase-Free State nokukhombisa ukusobala ukuthi abavakashi bayahamba. Kanti isifunda saKwaZulu-Natal-ke amaphoyisa aphuma ngobuningi bawo agcwele-ke emgaqweni njengoba kube kunezimvimbamgwaqo ey'ndaweni ezahlukahlukene khona lapho ku-N3 nakhona futhi ku-N2 njengoba wazi ukuthi isifunda saKwaZulu-Natal sakhelene ne-Eastern Cape nayo futhi nezindawo-ke ezisegwini olungenhla esifundazweni saKwaZulu-Natal nalapho bekukade kukhona imvimbamgwaqo ey'ndaweni ezifana ngakhona laphana e-Toll Plaza yakhona laphana kwaDukuza nalapho ekwenzeka ukuthi khona kube khona nabantu abathe bawoshwa kulezo y'ndawo. Kanti lapha eMarine Hill Toll Plaza namhlanje kuseni kuboshwe umshayeli nokube buhlungu lapho ehlukaniswa khona nomndeni wakhe ngoba etholakala ukuthi uphuze amanzi amponjwane nokuthi-ke uyadlula esikalini esilinganisele ukuthi umuntu angaba semgaqweni base bemqoqa bahamba naye wayeswa epolice station yakhona lapha ePinetown. Kanti-ke omunye utholakale nesibhamu engenazo futhi ney'ncwadi zokuthi ashayele naye futhi lowo mshayeli wabuye wathathwa. Kanti kuthiwa kuthathwe izimoto lapho ezingaphezu kwa-100 amaphoyisa ngoba zingekho esimeni sokuba zibe semgaqweni. Amatekisi amabili nawo athathiwe ngoba engenazo iy'mvume zokusebenza emgaqweni lokho kuthiwa ama-operating permit ngolimi lolu oluthe phecelezi. Kodwa-ke njengamanje Dawodi isimo sithe ukudamba kancane noma kuthe ukwehla kancane ukuba khona kwe-traffic lapha emgaqweni eMarine Hill. Iy'moto eziningi kuthiwa sezidlulile lapha sezibonakala kakhulukazi khona laphayana eMoyi River Toll Plaza. Asibuyisele izintambo ngakwe-studio. Sibonga kakhulu yona-ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe esibekela bukhoma-ke eseMarine Hill Toll Plaza esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kanti uma sihlabela phambili umnyango wezokuthutha e-Eastern Cape ulindele ukuthi wenyuke umthamo wezimoto emgwaqweni yakulesa sifundazwe njengoba abantu abaningi bebuya ukuyochitha iphasika ezindaweni ezehlukene. Okhulumela-ke lo mnyango kulesa sifundazwe uNathi Binqose uncome umsebenzi wamaphoyisa omgwaqo kulempela sonto edlule. Amagosendlela kwiphondo leMpuma Koloni athe bazalala kuqinisekisa ukuba nakho ngoze nokwenzeka ukuba utyeshele imithetho yabo bathi yolala ngapha kwezisele ukuva banzi isinayo phuma kwelisebe lezothutho apha ephondweni uNathi Binqose. Tata, ipasika yangodlula iphondo liqhube njani ngokwesezindleleni?
Zazi ndawo bakade ndinavelwana ukubanza ukuthi siqhubeka kuhle ngoba kukhwinsapho ezilungiselela uncwaba izihlobo nezalamane kukho abagcumaza inhlungu esibhedlele kodwa ke kulungile ukuba ndingatsho ukuba sesenza ngcono kunoma besenzile ngelithuba kunyaka opheleyo ngoba sithe siyivale Easter unyaka opheleyo kwabe siphulukene nemphefumulo yabantu abama-25 ndithetha nawe nje ngoku sihleli phambi ko-14 15 sinethemba ke ukuba ngaba neziyure ezimbalwa ziseleyo phambi koba kube nokuphela ipasika azizokwenza izinto zibembi ngaphezu kokuba sele zimbi kodwa ke siyafuna ukwethulela umnqwazi namagosa ethu endlela athe yasebenza ngokuzinikela ngeli xesha lepasika ngabantu abayi-249 bemele bangabana batye ipasika nezihlobo nezalamane zabo abaphele beyichitha loo nto leyo emva kwezithixo uninzi lwabo luzawuvela ezinkundleni zamatyala ngosuku lwangomso disturbing numbers kodwa ke siyavuya bezisusile ezo nto sithi zi-moving hazards ngoba ngokubamba bona asazi bangabana sithintele ingozi ezingaphi bezinokusula imiphefumulo yabantu bamba ngazo zibili ngexesha lakho unathi Bhinqose nothethelela isebe lezothutho apha ePhondo lesithi noko basaxhalabile de liphele ixesha lepasika sizithathe izindambo sizibuyisele kuni eGauteng. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi akakhathazekile ngokuphepha kwakhe futhi ayikho into ezophazamisa umsebenzi wakhe njengoba seqala uphenyo ngesigameko sokudutshulwa kwemoto ebihamba yena ngesikhathi ephuma emhlanganweni we-ANC eBoksburg. Police are investigating. What really happened is that as I was driving from the NEC, my car was hit what initially I thought it was stones. And when we got home, the protectors said no, the impact is too much. They want to take it for checking because, you know, a bulletproof windscreen is quite strong to be damaged. And that's why they are doing the investigation. We're here basically for us as a fact-finding mission, just to check what is happening here. People say all kinds of things here about this place. Usotswebhu omkhulu we-MK Party ePhalamende uMzwanele Manyi uhole ithemba lamalungu eqembu ohambweni olugasele eKleinfontein ngasePitoli okuyindawo ehlala amabhunu kuphela. Bukela sikubingelele siphinde sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi akasekho emhlabeni umholi webandla lamaRoma emhlabeni jikelele uPope Francis. uFrancis nobe sexina ukugula isikhathi eside udlule emhlabeni namhlanje neminyaka engu-88. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube nakwe-SABC Plus. Ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomjalo bazo. Usotswebhu omkhulu we-MK Party ePhalamende uMzwanele Manyi uhole ithemba lamalungu eqembu ohambweni olugasele eKleinfontein ngasePitoli okuyindawo ehlala amabhunu kuphela. uManyi uthi bafuna ukuzizwela ngokwabo ngenqubo yakho konke okwenzeka kule ndawo nokuthola ukuthi ingaba kuphambene yini nomthetho wezwe. Le ndawo iKleinfontein engaphandle kancane kwasePitoli ilawulwa kuphela ngamabhunu kuyiwo ahlala lapha. Nokuyizinda lesi sasungulwa ngaphambi kancane kokhetho lokuqala lukahulumeni wentando yeningi ngo-1994. uManyi uthi MK Party ithathe isinyathelo sokuyifikela mathupha kule ndawo ngenhloso yokuthola amaqiniso ngokuhleleka kwalapha eKleinfontein. There are all kinds of uncomfortable things that are said here about Kleinfontein. Not different from what is being said about Orania, about Eureka and all of that. So we then thought as the MK Party that, you know, maybe the best thing is to come and understand what exactly is happening so that we don't hear from the streets what is happening. Amalungu ebhodo kuyilo elengamele lesizinda sendawo bathi azikho izenzo zokucwasa ngokuyibala eqhutshwa ngamabhunu ahlala lapha. So Kleinfontein, if you refer to Kleinfontein as an enclave of apartheid, that would not be correct. It's a post-apartheid era community. It's a community that was came into existence based on the treaties of which the ANC and the South African government and the Afrikaner were part, and also in terms of the constitution that was
negotiated and which we believe is valid and a good set of legislation. Lo mhlangano we-MK Party namalungu ubuholi bezizinda sendawo iKleinfontein usaqhubeka. Ungqongqoshe wezobulungiswa uMamloko Kubayi usigxekile isenzo sikanobhala jikelele weqembu umkhonto wesizwe uFloyd Shivambu sokuhambela isonto likaShepherd Bushiri eMalawi ekubeni efunwa izinhlaka zomthetho kuleli. uBushiri ufunelwa uxhaxha lwamacala afaka phakathi ukudlwengula, ukwephula imibandela yebheli kanye nokwephula imithetho yezemali neyokufika kuleli. Kusenjalo iqembu umkhonto wesizwe lesiqhelelanisile nohambo likaShivambu. uFloyd Shivambu sezidonsela amanzi ngomsele ngemuva kokusabalala kwevideo ezinkundleni zokuxhumana emveza enoShepherd Bushiri ngesikhathi evakashele esontweni lakhe eMalawi. Esitatimendeni iqembu umkhonto wesizwe liziqhelelanisile nesenzo sikaShivambu. Kusenjalo ungqongqoshe wezobulungiswa uMamloko Kubayi ugxekile ukuziphatha kukaShivambu wachaza njengesenzo esibukela phansi uhlelo lwezomthetho eNingizimu Afrika. As much as he can argue that there's nothing illegal that he has done, but morally there's actually something that is wrong. For a political leader, and that's why I'm happy that, and I appreciate what Mkhonto Wesizwe as a political party has done to issue a statement to distance themselves, because they're a party that is represented in parliament. And therefore, when its Secretary General, who is their face, is seen publicly, proudly to be associated with the fugitives, with victims remaining in South Africa, who are still seeking justice. It's a slap in terms of the law, and I think it's an error of judgment from Floyd. Uqhube wathi kumqoka ukuthi bonke abaholi beseke zobulungiswa njengoba beyisibonelo emphakathini. Mr. Shivambu leaves his own country, goes to another country in the presence of multitudes of Namibians, undermines the integrity and the dignity of his own country as a leader. I think that says a lot about his character. Dule inkantolo yaseMalawi inqome ukuthi uBushiri nonkosikazi wakhe uMary bangabuyiselwa eNingizimu Afrika ukuze babhekane namacala abathweswe wona, kodwa ke uBushiri uhlela ukusiphonsela inselele lesinqumo. Uyaqhubeka uphenyo lokuhlonza ukuthi yini eqala umlilo egunjini lesibhedlela saseThembisa eGauteng. Iziguli ezingaphezulu kwama-50 zikhishwe zafakwa kwelinye igumbi eliphephile, kanti-ke abekho abalimele kulesi sigameko. Lo mlilo kubikwa ukuthi uqale sekuzoshaya ihora lesithupha ntambama egumbini lezimo eziphuthumayo esibhedlela iThembisa. Uphenyo mayelana nempangela yomlilo luyaqhubeka. We'll get proper updates at this stage. There is a preliminary, data that is coming through, and I think once it is properly processed, we should be able to communicate. Isibhedlela sisazomisa ukwamukela iziguli zaleli gumbi. Umnyango wezempilo esifundazweni unxenxa amalungu omphakathi ukuba asebenzise ezinye izibhedlela uma zidinga usizo lwezempilo. The external emergency area of the hospital will remain on divert until further notice, meaning that we will not receive any other patients for now. Those seeking medical care must go to the nearest facilities. We'll keep the patients and the users of the facility updated of any development. Umalodana uqinisekise izakhamuzi ezinamalungu kulesibhedlela ukuthi sisazoqhubeka ukwanakekela. Owengamele ezempilo eGauteng uNomantu Nkomo Ralihuku uthi abakazi ukuthi izindleko zalomonakalo zizobanga kanani. The Gauteng Department of Infrastructure Development has confirmed that they have the latest maintenance record for the fire detection systems. At the moment, no one knows the cause of the fire incident. There are several investigations that are underway by various institutions as required by the law and the response mandate. And I'm sure you can see that there are still people that are inside that are doing that work. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Bukeleza guqa izindaba zehora lokuqala zakwethu bayeza nezindaba ngolimi lesindebele uma kugamanxa ihora lesihlanu. Thina ke sizoba nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihla. Mbukeli usale kahle.